konke lokho bokade ukulindele inkosi isikwenzile. Angazi ke ukuthi wena ulindelene enkosini. Uma unabo lobo bufakazi ungabuthula ukuthi inkosi ikwenzelene. Lokho bokade ucela inkosini, inkosi yakwenzela. Somona mlaleli womsakazo eVuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina I'm your host ngingudidi ngokankosi ngiyoba nawe kuze kulamule lona ihora lesikhombisa. Ngenjwayelo thatha intambo kuDaviola, the birthday boy. Happy birthday Daviola, happy birthday brother. uNkulunkulu agcine njengoba ehlala egcinile nje nomsebenzi omuhle owenzayo uqhubeke uwenze udlondlobale impela. Ngiyabona ama messages amaningi wabalaleli la befisela uDaviola usuku lokuzalwa kusha. Ngini-challenge ke nina abalaleli ngoba mhlawumbe uDaviola uyasabonjela. Ngiyani-challenge nje next year my birthday kaDaviola on the 19th of April. Nathi sothi sifika la studio kuyoba kunekhekhe lethe umlaleli. Angazi ukuthi imuphi kodwa wena ke mlaleli challenge nje ukuthi awulethele this birthday boy ikhekhe. Daviola, go and rest my brother, you did a great job. Kathini sawona mfowabo. Sibingele mfundisi, sibabingela abalaleli, sibonga inkosi ngomusa wayo omkhulu. Siyajabula ukuba khona, siyathandaza ukuthi mohlelo libe usizo kubona baqhuquzeleke basondezeke enkosini. Bazoqhuquzeleke impela bazosondela enkosini. Nathaniel Basay ethi see what the Lord has done. Buka wena nje ukuthi inkosi yenzeni. Kukhulu okwenziwa inkosi, kukhulu kakhulu. Into nje sometimes umkhathini sisuke sibheke lokho esingakakutholi nalokho esakufisa bese siyakhohlwa lokho inkosi esekwenzile. Kanti kuyasiza to count your blessings and see what the Lord has done. And just go back with track record kaNkulunkulu, very faithful track record, and you will see what he has done. Kathini ngiyafisa ukuthi ke siqhubeke namuhla ngalesifundo sethu esizozibamba for the next couple of weeks. La sizobheka khona inkonzo noma amabandla noma inkolo mhlawumbe ngisho njalo. Religions and again I don't want to go into details as I did last week. Sikhuluma nge-religion noma ngenkolo in the general sense esikhuluma ngayo ngenkolo. Sikhumbule ayikho inkolo uKristu ezewazoyi-introducer. uNkulunkulu uqobo lwakhe akabelong kwinkolo thizeni esikwaziyo ukuthi naleli gama from ezwini likaNkulunkulu, hayi nje ngokomlando, from ezwini likaNkulunkulu leli gama lesibiza ngamaKristu esingoba sikholelwa kwimfundiso zikaKristu ngombuso kaNkulunkulu. So sikhuluma ngenkolo kaNkulunkulu noma sikhuluma ngenkolo yabantu abasebudlelwaneni noNkulunkulu in a general sense as we speak. Namuhla sizobheka laba abazibiza ngama Jehovah's Witness OJW noma bazibiza ngamaSabatha kwezinye indawo bayibiza ngamaSabatha. Sobona ukuthi bona izinto amayibekayo njengezinto abakholelwa kuzona neimfundiso ezifundamental enkolweni zabo noma enkolweni yabo, ukuthi ngabe ihambisana kanjani nezwi noma iphikisana kangakanani nezwi. So khumbula ukuthi from kuGenesis all the way uziyofika kwisambulo izwi likaNkulunkulu esithola kulona incwadi ezo66 zikhombisa noma zifundisa ngoKristu okuyena kuphela ndlela eya kuNkulunkulu, futhi ke okuyena umuntu owafa wavuka evukela ukusindisa thina noma efela ukusindisa thina. Ukuvuka kwakhe kwakuvuka nathi ukuthi sonke esikholela kuyena sibe sebudlelwaneni noNkulunkulu ngaye. Leko yiloko esikushumayelayo, esikufundayo, esikufundisayo, esikhuluma ngako ngesibindi ukuthi thus says the Lord. So namuhla in the spotlight sizobeka ibandla noma inkolo ye Jehovah's Witnesses.
Kepha ke ngaphambi kokuba sikwenze lokho mkhathini injalo siyaye sicele inkosi phela ukuthi ayilondoloze inhliziyo zethu sikhulume ngesibindi sikhulume ngenhlonipho nokuyithoba simrepresente uNkulunkulu in a manner that he would love to be presented. Mkhathini. Baba siyabonga ngeqiniso lezwi lakho okungalo siyasindiswa uma silikholwa. Siyabonga ukusibhalela lona khona sizolazi sikwazi ukuyifundela singadukiswa abantu. Siyabonga usineze umoya wakho ongcwele khona sizoyi-understand izinto wena osambulele zona. Sikwazi ukuzamukela sikwazi nokuyiphila. Namhlanje Nkosi masokhuluma ngebandla lama Jehovah's Witnesses siyathandaza ukuthi usilekelele. Thandazela ukuthi sengathi kungaba khona mhlambe abakhona abalalele abazovuleka amehlo babone amaphutha ebandla labo nokuchezuka kwalo eqinisweni lakho nokweduka ababambeke kukhona. Khulekela ukuthi ubahawukele ube nomusa kubona ubanikeze ukukholwa iqiniso lezwi lakho babuyele kulona. Khulekela ukuthi makukhona ebekade beheheka befisa ukusondela kulona leliyabandla bakhuzeke baqwashiseke khona bezobalekela ukweduka usathane akufakayo through lona. Siyathandaza Nkosi ukuthi usize sikhulume kube clear ngenhlonipho yonke nangendlela ezozwakala ebe usizo kubona bonke abalalele kodwa ngesibindi sonke sirepresenta iqiniso lezwi lakho njengalokhu usambulele lona. Siyakubonga ngomusa wakho ukuthi nathi usikhethile sizoni wasindisa ngomusa hayi ngokuhlakanipha kwethu nangezenzo zethu ezinhle kodwa njengomusa wakho wasinikeza lezi iphiwo zokwazi ukufundisa abanye. Sinikeza wena udumo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Mkhathini ngomkhuleko. Mkhathini kulesonto elidlule siye samema abalaleli balomsakazo ikakhulukazi abathandi baloluhlelo kwinkonzo open air besizoba nayo lapha eHammersdale izolo. Siyathanda ukuthi sibonge Mkhathini, siyathanda ukuthi sibonge kuleqiniso impela ukuthi abantu bakaNkulunkulu balomele iqiniso bayamthanda uNkulunkulu. Umuntu angacabanga nje ukuthi kusukela ngo10 ekseni kumgqibela abantu bafuna ukuphumula bese nina nibabangela isicefe nje nibavusa ekseni ngomculo wokholo and all of that nenze wonke lo msindo. Kepha the truth ithi abantu bakaNkulunkulu abadala ngomfanekiso kaNkulunkulu bayalithanda leliqiniso futhi bayamthanda uNkulunkulu futhi bakhathele Mkhathini ukutshelwa amanga abantu abaningi. Kuhambe njani ke sikhulume ukuthi ingabe kuhambe njani izolo lapha eHammersdale? Asive sibonga ke Nkosi mfundisi njengoba sasishilo lapha ekhonini likaThulu noGwacela Road eHammersdale lapha kaGantra. Kwenzekile ngempela njengoba besihlelile sifisa uNkulunkulu wayibusisa ke lento ebiyenziwa ngoba kumenyezelwa izwi lakhe. Esikuthokozela nje kakhulu ukuthi kube khona abalaleli abasuke endaweni bazojoyina. Ukhona nje ezivashela lapha ekhaya namhlanje umama uBusakwe osukele ensizwakazi wayeHammersdale eyohlanganyela nabazalwane. Sithokozela ukuthi umphakathi wale ndawo wavele wasondela wabakhona emgwaqeni abanye bakhipha ihlalo bazolalela bazothamela izwi likaNkulunkulu kwathula ubufakazi kwaba khona abavangelayo lamenyezela izwi likaNkulunkulu kwahlatshelelwa. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi imbewu efafazwe laphayana izoniseleka bese iyakhula iveze izithelo kodwa siyayibonga kakhulu Inkosi ngethuba lokumemezela izwi layo ngale ndlela. Naye enye into Mkhathini kulaba ababa critical bengalazi izwi laNkulunkulu befuna ukuba personal. Sibone izolo irresponsibility uNkulunkulu ayibeka kowesilisa nabesifazane ukushumayela ivangeli lensindiso labo. Uzivulile amehlo ziyaguquka impilo zethu kunoshintsho asibatsheleni bonke abanye sibamemele ensindisweni nabo. Ngalendlela nathi sasindiswa ngayo kunabantu abafakazayo besitshela ngoJesu nabanye bamele ukusindiswa kanjalo ngoba bethu ubufakazi bebona impilo zethu ezishintshile bezwa futhi nezinto esizishoyo ngegama leNkosi.
Asibonga kakhulu ku Sisusane ubhoti usiboniso awunomvangeli wethu uThusi impela awunabo bonke obaba bebekhona singabala nje sithini abefundisi bekade bekhona ubaba uMhlongo ubaba uNjilo awu angazi ke noma ebandleni ivumelekile lelisisho sesiZulu sokuthi cha kubhenywe kwakholo akubhenye ebandleni kodwa kushunyalwe kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu asibonga kakhulu futhi ke ngendlela abantu abazalwane bathanda ngayo inkonzo kwabanye kwalaba bebekhona izolo bavakashile namuhla enkonzweni siyababonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asebenzise inkonzo yayizolo ukuthi namuhla beze bazobona ukuthi ingabe lento esizwe ishunyayele emgaqweni izolo ingabe iyona yini noma sekufika endlini kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu kunina nonke enikwazi ukuphumelela futhi ke sithanda ukubonga nje ukuthi njalo meshala umhlaba lelikhwela lokushumayela kwevangeli kaNkulunkulu awubangadini abantu baphume ngobuningi babo emkhathini. Yebo impela kuyasiqhuquzela lokho kwenza ukuthi sibone ukuthi uNkulunkulu uyasebenza. Kumnandi ukubona iresponse nxa izwi laNkulunkulu lishunyayelwe limenyezelwe noma kukhishwe imemo nje. Le nto is encouraging labantu abasuke bephusha umsebenzi kaNkulunkulu. Akukho kunye siphezulu kwakho aqoqwa imali abeka abantu abagulikayo ngalezinto. Inhloso nje yale ministry ukuthi izwi likaNkulunkulu lisabalale zonke indawo abantu basindiswe ezonweni zabo basindisiwe bakhule bamazi uNkulunkulu bamphilele khona inkosi uJesu izothola udumo. Zikhona ke inkonzo lapha eHammersdale njalo ngesonto esikoleni esibuko high school qala ngo9 njalo from 9 to 11 o'clock so woza ke nawo uhlanganyele nalo siyanibona kakhulu umphakathi wase Hammersdale. Zimbili izinto engifisa ukuyilungisa masinya umkhathini noma ngiclarify. Eyokuqala namuhla ngithole umyalezo kunomlaleli osithandayo lapha oshayeli Uber osithandayo nje uhlale elilalele lehlelo kepha uyalimala somewhat elilalela lehlelo because uthi lo mzalwane kulaba bebekhuluma naye uthi bememmeme enkonzweni wasethi yena ngoba usebenza emgaqweni so inkonzo yakhe uyibamba kwi-radio so yasho ke lo mzalwane uthi ubuke phela ulalela ivuma 103 the adult radio for the young at heart njalo ngamasonto ngo6 ukuya ku7 ulalele nje imfundiso eziphilile le ndoda ithi kanti ukhonza lapho ngiyabalalela impela labo baba hayi kepha indlela abakhuluma ngayo labo baba kangathi abaphili la emhlabeni ngathi baphile ezulwini babuye ezulwini. I don't know mkhathini ukuthi leso statement isisho ukuthini but mhlamba sibariya show abantu ukuthi sibantu basemhlabeni sizoni like everyone else sizoni ozono zabo zithethelelwe ngoKristu. There's nothing special ngathi asizenza abantu abangcono we are not holy kwangathi thina we are on a straight and narrow asiwenza amaphutha siyabantu nje basemhlabeni. Into eyenza umehluko omkhulu ukuthi mase kufika ezwini likaNkulunkulu elilotshwe phansi ezwini likaNkulunkulu that we cannot compromise and okungasho ukuthi thina sigcina yonke imiyalelo kaNkulunkulu asiwenza amaphutha senza izono. Izwi lenkosi lona liyasitshela ukuthi uma uthona sono ngomqambi manga iqiniso likaNkulunkulu alikho kuwena. So I don't know what he meant by that statement. But asizona izingelosi asibona abantu abamsulwa sibantu basemhlabeni siyizoni like everyone else. Umehluko nje ukuthi izono zethu zithethelele. Okokuqala lokho ngifisa ukudlulisa emkhathini. Okwesibili ngifisa ukuthi sikulungise kunalomlaleli akafoni kepha uhlala thumela ama messages nesiyawafunda ama messages wakhe ukuthi like speak for example uthumela imessage ukuthi he is disappointed ukuthi sikhuluma ngeparable ngifisa ukuthi sicacise lento endaba yeparable nawe emlaleli uyazazi ke la ukhona a parable it's a story, it's a biblical story, it's a simple story
uKristu futhi benza ama parable. uKristu besebenzisa izitori noma ama narratives amafishane amancane simple yet ane spiritual depth ajulile afundisa imfundiso zezwi likaNkulunkulu ngendlela ejulile. Now uma ngabe kunomuntu mkhathini njengaye lo mlaleli othi just because it's a narrative ayilona izwi likaNkulunkulu, then uthi uKristu bemosha isikhathi sabantu. Uma kwi story kungeyona into eyenzeka, then akulona izwi likaNkulunkulu. Then passages like Timothy 3:16 ukuthi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, then it does not become iqiniso. So iqiniso lithi ama parable uKristu bewenza very simple, and uma wenza simple uKristu bengafaka amagama kwabantu create story esingekho like a fiction. uKristu he would say, for an example, the land of a certain man, umhlaba wendoda ethile ubunothile, angeke abize igama lomuntu. So lento ka Lazarus nesicebi, it is not a narrative. La uKristu ebiza igama lomuntu akuyona a parable. But be it as it may, whether it's a parable or into eyenzeke ngempela, ifundisa isifundo esijulile ngokukaNkulunkulu. Interpretation yakhona must be taken in context. Ayisho ukuthi just because it's a parable then into kumele ishaye indiva. Ngiyafisa ukuthi sikulungise lokho, because kuyadukisa nako lokho mkhathini, kuyadukisa kwangathi kunezinto ekumele zithathwe ezwini kaNkulunkulu, ezinye zingathathwa, ezinye zibe isifundiso esama commandment, okunye kungabi isifundiso just because umuntu uthi it's a parable. Whether it's a parable or not, it is still a deep spiritual moral lesson uKristu noma uNkulunkulu afuna siyazi. I don't know if you want to add anything to that, Mkhathini. Mina mfundisi, I think ukukhave kahle kubalele ukuthi sifundane kulesa story. Ngicathi uNkulunkulu wasibhalela sona enabo abantu base-Africa in mind, ngoba siphendula eminingi imibuzo abantu bakithi abakhohliseke ngayo masekuza enkolweni yamadlozi. So it's a precious part of scripture uNkulunkulu asinikeze yona ukusifundisa ngokuthi kwenzakalani after umuntu eseshonile, khona singazukudukiswa imfundiso zamadlozi. All right, I hope we're done with that. And again, I challenge umzalwane. There's one thing as we reassure abazalwane. We read all our text. Avumelana nathi nasigxekayo. We take all calls deliberately. We don't screen anything, you know. Now, noma siqhubeka nalolu hlelo Mkhathini, njengoba sikhuluma nama Jehovah's Witness namuhla, umuntu ongavumelani naloko sikushoyo akavumelani nathi nje, lo muntu akavumelani nezwi likaNkulunkulu, because akuyona into kaMkhathini nonkosi le, into esezwini. So every argument must be based on scripture. Kwayona lento, whether it's a parable or not a parable or whatever, if your interpretation is different, then sikhombise ezwini likaNkulunkulu ukuthi chabo baba izwi alithi, mawubheka incwadi ethile izwi lithi. So even this one is sikhuluma ngayo namuhla yokuhlukana ngokweyinkolo. We don't want an opinion yomuntu, we want an authoritative teaching evela ezwini likaNkulunkulu. Ubeke ke Mkhathini asibheke ukuthi asiqale nje no Jehovah's Witness broadly, you know, ukuthi ivelaphi lenkolo kaJehovah's Witness ebese sesiyabheka ikakhulukazi ukuthi le inkolo siziqhathanisa nokuthi izwi likaNkulunkulu lele silibiza ngeBhayibheli na 66 books lithini ngoKristu
because from Genesis to Revelation uNkulunkulu zambula yena aphinde azambule yena ngoKristu. So ukuthi uJehovah's Witness uqhamukapi, by the way, as to their own advantage emkhathini, abazibizi ngebandla, bazibiza ngeorganization. Bonke engidila nabo, I have very great friends ku Jehovah's Witnesses. Noma bekhuluma sihlala phansi sikhuluma nabo, abakhulumi ngebandla, bakhuluma ngeorganization. So kimina iorganization nje inhlanganyela yabantu ekholele into ezithile. Ibandla ngokwezwi likaNkulunkulu lihlukile. Abantu abakholelwa kuNkulunkulu ngoKristu, abanobudlelwane noNkulunkulu ngoKristu baba ibandla labo, they become a church, ama individuals emhlabeni wonke jikelele. That's a big distinction. iJehovah's Witness ayizibizi ngebandla, izibizwa ngeorganization. Nabo mabenza ama-arguments wabo, they always say that is why the organization says. So asikuthathe ukuthi by organization abayona ibandla by their own admission and presentations of their organization. Yini Jehovah's Witness ibuyaphi, and then okwesibili bathini ngoKristu? Iqhamuka e-United States of America la ngabo 1870. Kwaqala nje kwama-Bible study kuno baba kuthiwa uCharles Russell wayefundisa abantu naye lalela kwabanye ababeshumayela. Waqhamuka ke nezimfundiso ezayihlukile ezingajwayelekile, aqala ukuyifundisa abantu, especially indaba zokuthi asikho isihogo, ayikho indaba ye-Trinity. So ngena kuzona predictor nokuthi umhlaba uzophelana noJesu yobuya nini, zonke lezo zinto ezagcina ingafezekanga, of course ekhomba iminyaka eyiseduze nje. Noma zibe khona ke inguquko kwi-leadership yabo, beshintsha bagcina sebeqamba nothi Jehovah's Witness, kodwa into nje esanda iqhamuka lapha ezweni laseMelika. Mhlambe lo mbuzo oqala okuyona into engicathi ibaleka kakhulu kunayo yonke ukuthi umuntu ayazi ngama-Jehovah's Witnesses ukuthi bathi ubani uJesu. Abavuma ukuthi uJesu uNkulunkulu, bathi uyingilosi uNkulunkulu ayidala, yebo the highest one, uNkulunkulu ayicreator, bathi uMichael kahle uJesu ingilosi uMichael. So akasiyo uNkulunkulu ingilosi ngokwabo. Bayiphika nendaba yeTrinity, bathi umoya ongcwele wamandla nje kaNkulunkulu, akasiye uNkulunkulu ngokwakhe, a person ngokwakhe, amandla nje kaNkulunkulu akuyona into umuntu ephilayo. And then ke bagcizela indaba ukuthi igama likaNkulunkulu kufanele kube uJehova, uyena kuphela uNkulunkulu weqiniso, ayikho iTrinity. Izona imfundiso ezibalile zokuzazi ngama-Jehovah's Witness. Siyazi kodwa ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngaleyo nto. These are very serious errors abawenzayo, akuzona into ezincane. Ngiyafisa umkhathini before singena ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngalawo ma-errors, asibheke bona incwadi yabo ye-authority. Ingabe basebenzisa lona leli Bible esilisebenzisayo? Uma kunjalo lifana kanjani nelethu? Uma lihlukile lihluka kanjani ngokwethu? Kukhona amagama ashintshiwe kule Bible nabo, khona izinto ezifanayo. What is their book of authority? Abasebenzisi lama Bible esiwajwayele bane translation yabo abazenzela yona evumelana nalezi imfundiso ababeqhamuka nazo. Ipublishela ngabo 1950, I think ama-version oqala maningi ama-version aseqhamukile ayo, ibizwa nge-New World Translation. Kodwa esibediscover amavesi aphambanayo neimfundiso zabo, then bayawashintsha baveza embaluntu zabaveza ama-translation amasha. For example, ifaka igama lethi Jehova kwiTestament elisha. Siyazi ukuthi aliveli lelo gama kwiTestament elisha, kuvela igama elithi Nkosi, Lord, kodwa ibalifaka ngoba bayalidinga lapho. Bese beshintsha izinto ezithize ezibalekile ezizohambisana ke nalendlela abafuna ngalo. For example, u1 John John chapter 1 verse 1 makuthiwa ulizwi waye uNkulunkulu, bathi bona ulizwi was a God, small g. Into abayibhalayo le, even though sine evidence yama transcripts izinto ezayibhalwe kudalo ezayiveza ukuthi uJohn wayibhale kuthini kahle. For example, uColossians 1 mayikhuluma ukuthi zonke izinto zadalwa ngaye uJesu,
But bona ilento uJesu was one of the things as I created by him. All other things were created bafakelwa other owenza kuzwala sengathi nayo uJesu uyinto edaliwe. Le translation yaba inalo igama lethi siphambano ngoba bana lenkolelo ukuthi kwakuyinduku eqondile nje. So i-translation yeBhayibheli eshintshiwe yakhenikwa ukuze ihambisane nalezi zinto abayifundisayo. So ke ukweduka kwabo ke nokuphambuka kwabezweni kaNkuluNkulu ku reinforcewa ileli iBhayibheli abalifundayo translate. Bese kuba khona imfundiso ethi abantu abanegunya lokinterpreta ukuthi iBhayibheli lithini. Kunamadoda ke based eNew York kuthiwa the Faithful and Discreet Slave, i-governing board yabo base New York City amamelekana nje lawana. Kuthiwa iwona ka kwazi kuphela ukusitshela ukuthi iBhayibheli lithini. Okushiwe ibona ikona okuyiqiniso. Ingakho ke bekwazi ukumaintain lezi imfundiso zabo even though amaBhayibheli available ukuthi abantu bangayifundela. Na mkhathini ngiyafisa nje ukuthi I don't know how to put this. Mhlamba ngibiyele emuva. The reason sikhombisa le inkolo ezahlukahlukene, it's because abantu bakithi abatshelwa izinto abangena kizona. Abantu bafuna kuba nobudlelwane noNkulunkulu ebese bafaka eintweni okungezona, sebafika ngaphakathi sebayithola ukuthi akuyona lento bengifuna. Kuhle ukuthi abantu bazibonele in advance, umuntu azi ukuthi this is what the word said, this is what these people believe. Athi engena umuntu engena entweni aziyo ukuthi ungena kuyona. Now ikuphi la ngiyakhona ngiyalamkhathini ukuthi uma ngabe iBhayibheli labo i-first translation noma first imanje ngama 1900s, when izwi likaNkulunkulu lele sinalo dates far back. For an example, uma kunobufakazi obubhale oPawuli nabantu abakade bephila noJesu ngaleso sikhathi behamba neJesu, ebese kuba nabantu 500 years later, 1000 years later, 2000 years later abathi banobufakazi. Ibuphi ubufakazi ngempela obuneqiniso nobesindo? Umuntu who's been an eyewitness to that event, or someone oyizwe 500 years later, 1000 years later? I think lokho kubalekile ngempela umuntu ukuthi kwayena azisebenzisele umqondo ukuthi ubani who's more likely to tell me the truth kulo muntu who's been an eyewitness, uMpostoli Paul, oLuka, oJohane, uMateyu, abakade behamba noJesu bephila noJesu babhale nomuntu ozobhala istory sakhe 1000 years later. Yes, nokuthi uma uzokwenza i-translation, iTestament elisha labhalwa ngesiGreek, uma uzolitranslate olise esiNgisini kufanele usazi isiGreek, kufanele usifunde usazi. Ngakho lama translations siwasebenzisayo njengo NIV o ESV, siyazi ukuthi atranslatewa obani o professor, uyakwazi ukuthi ufunde phi, you can scrutinize ama qualifications akhe na yonke leyo nto. Le New World Translation akwaziwa ukuthi translate obani, bafihlwa baba anonymous ama translators abo. We think exactly for that purpose ukuthi kufihlakala ukuthi akubona abantu who are authorities laba in the Greek language abangakwazi ukutranslate abayise esiNgisini, kodwa abantu nje who were interested ekutheni benze iBhayibheli livumelane neimfundiso zabo, chief of which ukuthi uJesu akasiyo uNkulunkulu. So bambecinga yonke indawo abangashintsha khona bese bezama ukuthi hayi isiGreek sasithi kanje, kanti abantu abangasazi kwasona isiGreek ingakho befihlwa akwazi ukuthi who exactly were the translators zale New World Translation. Le nto mkhathini ingenza ngikhumbule udaba lukaKristu neziphathimandla zangaleso sikhathi lapha encwadini kaJohane chapter 8. Kunalaba bebemphika uKristu nobunkulunkulu bakhe, bathi kena useyingane wena, umazi noAbraham, ngoKristu batshela ukuthi aniyona inzalo kaAbraham. That's a status beke lapho mkhathini.
uJohn chapter 8 uverse 24 uJesu ma ebaphendula ngalokho bebatshela ukuthi uAbraham wajabule bona usuku lwakhe athi wona usemncane kangaka. Uverse 24 ngakho ke ngithi kini niyakufela ezonweni zenu ngokuba uma ningakholwa ukuthi mina nginguye niyakufela ezonweni zenu. Uthi umuntu ongafuna ukwamukela ukuthi unguye indodana kaNkuluNkulu uKristu uNkulunkulu ayemthembisile ekuqaleni uyofela ezonweni zakhe. Athi verse 58 uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbrahama mina ongikhona mina I am. Isebenzisa amagama kaNkulunkulu. uAbraham wayiphila a few thousand years before Jesu azalwe kodwa uyasitshela ukuthi wayesevele ekhona even before lo kwenda sebenzise igama likaNkulunkulu lo I am. AmaJuda wadidekanga ukuthi wayethini uJesu. Ayazi exactly ukuthi uthi uNkulunkulu. Ingakho kuverse 59 base becosha amatshe ukuze bamkhande ngawo kodwa uJesu wafihlakala kubo waphuma ethempelini. Okubalela mfundisi abanye bazalwane bakuthatha lightly ukuthi abantu bafundise izinto ezichezuka eqinisweni. Kanti ukuphika uNkulunkulu bukaJesu iyo lento ekwenza ufele ezonweni zakho. Ayikho insindiso uma ungavuma ukuthi uJesu uNkulunkulu. Ngeke uxolelwe izono uwamukele ezulwini uma ungakholwa ukuthi indodana kaNkulunkulu iuNkulunkulu uqobo lwakhe. Abantu kumele bamkhazimulise uJesu ukuze ubaba abamukele. Ma reject indodana ngeke uNkulunkulu baba azakwamukele. Izwi likaNkulunkulu leli esikholela kulelo la 66 books lithi awukwazi ukuthi uthande uNkulunkulu kepha ureject uKristu mkhathini. Yes, in fact uFirst John chapter 2 uverse 22 uthi ngubani ongumqambi manga uma kungesiye lowo ophika ukuthi uJesu unguKristu na. Mqambi manga umuntu osho njalo bese ethi yilowo ongumphiki Kristu ophika uyise nendodana. Yilona lowo ophika indodana akanaye uyise kodwa oyivuma indodana unayo uyise. Abahlukaniseki uJesu nobaba. Ma uzama ukudowngrade uJesu you reject the Father ngoba uye omthumile, uye omphakamisile, uye omfakazelayo ngobuNkulunkulu bakhe. Ma uthi uJesu akasiyo uNkulunkulu uwenza uNkulunkulu ayomqambi manga. Uthi ke uJohn la yilowo umphiki Kristu. Ama-Jehovah's Witnesses abaphiki Kristu abamazwibela alo amphiki Kristu sazofika kodwa bayamreject uJesu. Lo Jesu abamshumayelayo abathi ingilosi akusiyo uJesu weqiniso le kodwa imfundiso nenkohliso nokwedukisa kukaSathane okwenza abantu bangakholwa iqiniso ngendodana kaNkulunkulu okuyiyona bayidinga kunayo yonke into ukuze basindiswe. Now ngenxa yesikhathi mkhathini naku lokho ama-Jehovah's Witness adume ngako futhi kwesinye isikhathi babizwe ngako bathi asikho isihoko. Now ngifisa sibone ukuthi izwi likaNkulunkulu ngabe liyafundisa ngesihoko yini futhi izwi likaNkulunkulu melifundisa ngesihoko lifundisa isihoko njengento ekhona eyiqiniso noma nje njengento engelona iqiniso okuqala lokho. Okwesibili kunamthelela muni ebantwini generally uma bezotshelwa befundiswe nokuthi asikho isihoko. Iyalimaza kakhulu mfundisi. Lento imfundiso yesitha ukuvimba abantu ukuthi bangaphenduki ngoba bathi bona njengoba isihoko singekho nje abantu abangakholwa ziyacima ibani mabefa so they go extinct nje kuvele kube ngathi kufe isilwane inja akomphefumula kuqhubeka kulutho kuvele kuthule. Leyo nto ithi umuntu ongakholwa okay kusho ukuthi ngaphila noma kanjani vele ngizothula nje anginankinga nokuthula mina. Bashort circuita umsebenzi kaNkulunkulu wokuzama ukuconvict inhliziyo zabantu besabe ukwahlulelwa kaNkulunkulu khona bezophenduka. Bathi bona ngamamaza akukho ukwahlulelwa. Ungaphila noma kanjani mawukuthi awufuna ukuya ezulwini it's fine uzovela unyamalale nje. Bese bathi ke nali izwi likaNkulunkulu siyinto emele ukusigqugquzela ukuphenduka ngoba sesaba ukwahlulelwa uNkulunkulu. uJesu in fact uyokhuluma ngesihoko kwedlula all other writers eBhayibhelini. For example uMatthew 25 uverse 41
kepha inkosi iyakuthi kwabangakweSokhohlo sayo, dedani kimi ninabaqalekisiweyo niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Khona umlilo ongunaphakade uNkulunkulu ayolungisela uSathane, kodwa khona nabantu abazofakwa kuwona uyabaxosha la. Incwadi yeSambulo chapter 20 verse 15, uma kukhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. So abantu bayalahlwa echibini lomlilo, into ekhona leyo. Nezulu just to mention mfundisi, siyatshela izwi laNkulunkulu ukuthi umzane mayishona manje uhamba ezulwini la uJesu ekhona. Washo njalo kule ndoda ayibethelwe naye yaphenduka ibethelwe kwesinye isiphambano, wathi uzoba nayo eparadise. Of course bazama ukuyishintsha ku translation yabo ukuthi ingasho njalo, kodwa for example 2 Corinthians chapter 5 verse 8, simi sibindi singathanda ukwehlukana nekhaya elisemzimbeni ukuba sibe sekhaya elisenkosini. Ngamanye amazwi ukwahlukana nekhaya elisemzimbeni ukuphuma emzimbeni wakho ukufa kumuntu okholwayo ukuba senkosini, kunekhaya enkosini. uJesu usezulwini ungakwesokunene sika Baba, masifa thina siyakhona enkosini, abazwane baya ezulwini. Na umlaleli lapha ku 0737091991 0737091991 utsanibonani befundisi, nalo ozwi lithi angizile ukuzoqeda inkolelo zenu ngize ukuzigcwalisa. Angikwazi ke lokho ukuthi kubuya emkhathini akukho ezweni kaNkulunkulu. Ezinye ke izinto ezishintshwayo njengalezo okhuluma ngazo ukuthi khona ozwi lithi angizile ukuzoqeda inkolelo zenu njengize ukugcwalisa. Ngako umuntu omnyama ngakhula ngithandaza uNkulunkulu kodwa sikholelwe emadlozini. Abefundisi namhlanje sebathwala ngezinyoka. Akubona bonke abathwele, angiyazi inyoka nokuthi kuthwala njani ngako nokuthwala. So I think it's wrong ukuthi abefundisi sebathwala. Khuluma nje ngaloko okholelwa kukona, mhlambe mawuthi abanye noma iningi labafundisi, I don't know, but akubona bonke abefundisi abathwele. Futhi lesifundiso lesi wena usikhiphayo sokuthi angizile ukuzoqeda izinkolo zenu, ukudukisa lokho, ukudukisa futhi ukuyisa umuntu kulesihoko uJehovah's Witness athasiko emkhathini. Nangomunye umlaleli uthi sanibonani bafundisi bami, vuma ngicela ukubuza ukuthi ngabe kulungile yini ukwenza inhlambuluko uma nishonelwe ekhaya njengomzalwane osindisiwe kuze ngingadideki? Angazi inhlambuluko ukuthi usho ukuthini mfethu, inhlambuluko yini? Confession? Anginayisho nami mhlawumbe, kodwa ngicabanga ukuthi abantu abakholwa ukuthi khona ubumnyama, khona isinyama esikhona, ukungcola okukhona okungase kwenze kufe nabanye bese bethi bahlambuluka. Akuhleke makunjalo ngoba manga la futhi uhlambuluka kanjani? Ukubiza isangoma na uma uthi ukhuluma nge-unveiling yethu, ukufaka i-tombstone uyivula inkinga, sibonga uNkulunkulu ngayo, silonge siningathi niyambuyisa umuntu, kodwa inhlambuluko cha, ngicabanga ukuthi into esidrive inkolelo yamadlozi. Asikwamukele mayeni nawo lapha ku 0861010300 086110100300. Sawubona, siyakwamukele mayeni. Sanibona baba umfundisi, inkosi wawumfundisi ukhoza nethimba lonke lesali Doctrine Heart. Siyabonga egameni lenkosi ethu Jesu Kristu, amen. Amen. Baba umyeni, ngaphambi nje ukuthi uqhubeke na umlayezo la umlalelo uthumela uthi ngiyabingelela abafundisi bami, ubezalwa umfokamyeni ngolwesihlanu, sithi akhule nje mhlawumbe nomakoti useseduzane. Amazwi kumlaleli la washo njalo baba umyeni. Ungaqhubeka baba umyeni. Ngiyabonga kakhulu, sakuzazi inhlilo kodwa baba abakhulayo. Izipho kuhle zokamakoti noma zokuzala? Ezokuzalwa konke nje akushilo, ezokuzalwa nalokho futhi okukamakoti ngiyakwamukela futhi nakho. Amen. Ngoba bangisheshise la, ngoba ngumuntu othanda ukugcila kakhulu ezini, ongafuni ukukhuluma ingqondo yakhe, ngoba ngiyagcila kakhulu ezini likaBaba uNkulunkulu. Ngeke ngizwe baba nami lento okuthiwa ifocus ikho, kodwa njengoba sikhona singabantwana bakaNkulunkulu, umsebenzi wethu ukushumayela ivangeli likaNkulunkulu licace bha kuwona wonke umuntu. Nanokuthi njengoba sishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, silwa nakho vele ungakholwa.
ngoba abantu babhubha nje ngoba abalukholwa izwi likaNkulunkulu ukuthi nje balibhaliwe laphefumulelwa uNkulunkulu liqinisile futhi liphelele alisekho liyize lophinde libhalwe yilo lona leli iBhayibheli esilifundayo baba umfundisi so sibabungakholwa ithi incwadi uHebrews chapter 3 verse 19 uthi siyabona ke ukuthi babe nganakungena ngenxa yokungakholwa kwabo kunezinto abantu abovi nje ukuthi bengene embusweni kaNkulunkulu ngenxa nje yokungakholwa izwi lakhe bese ngeyo ukuthi bephike ukuthi isihoga sikho awu baba umfundisi iBhayibheli leyicacisa nje isambulo chapter 20 verse 14 uthi ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo bese ngivala ngencwadi yezaga ukuthi ngesikhathi ungalilaleli izwi likaNkulunkulu ngesikhathi ungalifuni kangaka izwi likaNkulunkulu noma uliphika isincwadi yezaga chapter 14 verse 13 odelela izwi uzehlisela ubhujiswa kepha ukucaba imiyalo uyakuvuzwa ngicela ukuphinde kokugcina baba odelela izwi uzehlisela ubhujiswa kepha wesaba imiyalo uyakuvuzwa ngicabanga ukuthi iyezwakala clear baba siba nje nokungakholwa ingakho silishumayela ivangeli likaKristu Jesu amen amen baba umyeni siyabonga kakhulu ubaba umyeni ubongi Dweba Miss Ellis, Missy Ellis lapha United States of America. Mhlobo wami omdala lo ngafunda naye. She's watching Umduduzi kaMthethwa is watching Phumzile Mutaung is watching Nonjabulo kaMwela Sibusiso kaMncangwe ngingabala ngithini bonke bakhona. Sakwamukela moyeni sawubona. Yebo sibona njani. Siphilile Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noMthunzi eLista. Baba Mthunzi. Yebo. La ngilalele la inkulumo nje ngiyaqala nami ukusizwa le isizwe kodwa nje yakula kunala ngikhula khona yebo baba engifuna ukukuthola la kubhuti la mayelana nje bechaza mayelana nesihogo uyabo ukuthi sikanjani ngena wasithinta indaba le ye-cleansing yokuyigeza ukuthi wase coacha ke lapha ngikho good kahle kuBhayibheli kodwa nami ngumuntu nje wesiko ngiyamixa iChristianity nayo futhi ke inkolo so into engifuna ukuyibuza ukuthi so kwenziwa yini pho emndenini kuthothi mhlawumbe ngithi yabo masenza ama-cleansing ekuthothi ke ekhaya lodwa wonke umuntu mhlawumbe ke ukuthothi mayendlule emhlabeni kuthothi ke kuba mhlawumbe ibhadi nje la khona mhlawumbe kuthothi kuba isikhathi yabo uthi lento uyayilandelela kuthothi mhlawumbe nje kuno ethile mhlawumbe eyafika lesenje abantu bakhona bayadutshulwa nje uyabo so la esimeni sokugeza njengoba bethu ngifuna ukulekelela ukuthi ke mhlawumbe encwadini izithu mhlawumbe incwadi mhlawumbe ezizingasiza ukuthi ke mhlawumbe leyo nto egcile elimaza thina kakhulu thina sizwe simnyama isilekelele ukuthi sikwazi usayezwakala usikulalele baba imaphi mhlawumbe amazi noma mhlawumbe amakhoti angasiza ekutheni lento le kuze uyisuse ngaphakathi isilekelele ekutheni mhlawumbe sikwazi ukuthi ke siqhubekele phambili siphile yebo siyazi ukuthi vele konke into esiyenzayo siyenza ngegama likaJesu so kodwa kuyaye kuhluphe enyameni kakhulu yabo kuhluphe kakhulu ubone ukuthi lento manje you must ukuthi uyenze noma usabathe uyizwe ukuthi noma ulizi ubezimeza igama likaJesu but kunalento nje ethi kumele uyenze kuze isuke nangempela kuthi uyawubona umehluko kwezinye izinto nje siyabonga kakhulu uzokuphendula ubaba ukhoze moyeni nangu uThabiso kaMayema uthi good evening my pastors I'm happy about your honesty in every spiritual topic from Thabiso Mayema SMOC eBergville ukhangele kamthimkhulu uthameni bafundisi sesikhona uzoza ivangeli leqiniso God bless you sabona sekwamukela moyeni ngicela uzivalele umsakazo baba noma uphume kule gumbi elinomsakazo yebo sikhuluma nobani kuphi ubaba uMaduna lo la eDamshela baba Maduna uthi qapho nje baba Maduna ngiyabonga bobaba izitho zenu ziyashaka futhi ziyazithelela bobaba amen manje nakho umbuzo wami baba ukuthi uma mhlambe abantu mabesa beya ezimini state
umuntu ngalelilanga afa ngalo. Kungathi kube ngoba lithi izwi uKristu sazobuya ezolanda ibandla lakhe. Ukuthi ke njengoba ezobuye nabafileyo bayakuvuka ukukhala laba abakuKristu bayovuka kuqala ekubuyeni kwakhe uJesu ukuthi kanti kusazobuyelana uma kunabantu abangena ezulwini futhi asebesembusweni wezulu ngaphandle kwalabo abahlwithwa lesikhathi efa esiphambanweni lapho kwaqhubeka abathuba ukuthiwa bangena eJerusalem emveni kokufa kwakhe. Manje umbuzo wami ke ulana-ke baba ukuthi uJesu usazobuyelani kanti uma abangasekhoyo uma be-straight baye ezulwini abanye abangamkholwa uJesu straight baye esihogweni ngoba phela lithi abantu balele balindele usuku lokubuya kwenkosi. Amen. Ngizocela umchasisele lapho nje baba, ngiyabonga baba. Very brilliant question. Absolutely brilliant question. Ubamkhoza uzokuphendula. Esakuphendula ubamkhoza thatha iBhayibheli lakho ubheke lapha encwadini yabaseThessalonika chapter 4 uzokuthatha ubamkhoza akuphendula impendulo yakho amongst others lapho. Brilliant question. Very good question. Mkhathini asithathe na umunye usho baningi labalaleli nesikhathi naso sisho yona lento. Usanelisiwe kaNtulu uthi ngiyabingelela abafundisi bami kusihlwa ngaleli hour lezimfundiso nezezwe eziphilayo likaNkulunkulu kwaze kwamnandi izolo sihlangene nabazalwane kwi-outreach open air ebesinayo izolo eHammersdale unit 7 sithi imali hambe ivangeli. Umbongeni kaNgubane uthi ngibingelele abafundisi bethu siyabonga. God bless you. Kate Lunguthi greetings bafundisi nginilalele ngila Edendale. Pastor B Ndlovu igatsheni elapha phansi inqanawe le Ketorithu sibusiso kaMncwango nawe uthi sonibonani bafundisi bami ngithi angibuze ukuthi luthini uvo lwenu nge-C.I. Scofield Bible eliza nama commentaries angahambisani no Matthew Henry no A. Clark commentary ababekhona ngaphambilini, meaning before the year of 1830. Umduduzi kaMthethwa uthi amen bafundisi bami siyababona bonke omisi Elise bonke bakhona. Ukhethiwe kaMzimela uthi ngiyabingelela bobaba ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu ashone before time, that is premature death? Asikwamukele moyeni nawe sawubona. Yebo sanibona. Sikhuluma nobani kuphi? Yebo bangicela ukuba u-Anonymous. Kulungile mfethu qhubeka mfethu. Yebo bakithi ngithanda ukubonga kakhulu ngemfundiso zenu bakithi ngiyakhula kule ndaweni ngiyo ngiyakhula nasenkosini. Amen. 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 Siyabonga ngempela. This Mkhathini it's the highlight of the show. Uma nje kunomuntu uNkulunkulu amsebenzisayo noma asebenzisa thina ukuze umuntu asizakale, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaloko. Baningi abalaleli eziningi incingo. Sawubona nawe sakwamukele emoyeni. Siyabingelela kwivuma. Amen. Mama Nkosi ngoMakhathini ngifuna ukungenela lento akade ibuzwa umzalwane noma ngendaba yenhlambuluko ukuthi bayangena yini abazalwane. Umzalwane ungeni kwinto yenhlambuluko. Lapho kusuke kugezwa emva komngcwabo bayogeza emfuleni noma bayolukhuza bayohlaba imbuzi. Umzalwane akangeni lapho lezo zinto. Muzukholwa nje usuphumile kwizinto ezifana nalezo. Bangakwenza bona labo abakholelwa kuloko wena njengomntwana kaNkulunkulu ongeni lapho kulento yenhlambuluko ukuthi kuyogezwa emva komngcwabo. Kade ngcwaba umuntu oyihlobo uthatha ekhaya umama noma ubaba kuthiwa kuyogezwa emva kalokho. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Mkhathini awubaphendule mfethu. Uma ngiqala ngayo le yokugeza into eyenza mhlawumbe mfethu ucele ama text ngirecommend lokhu 16 uverse 19 kelapha ekugcineni kwechapter eveza ukuthi abantu asebengasekho bakwazi ukucommunicate nathi
kanti lento yokugeza iqhamuka nesangoma esithi sizwe ngabadala ukuthi kunenkinga kanje idinga ukugezwa. Uyaqala kanjalo ezweni sakithi. Sinamanga ke sangoma because ababuya abantu abadala ukuthi bazositshela according to Luke 16 siyakwazi ukubona lokho ukuthi ababuya abantu ngamanye superstition le. Ukuthi umuntu ufa kanjani, ufa ngayiphi indlela, ngasiphi isikhathi, isinqumo sikaNkulunkulu. iBhayibheli yasifundisa lokho futhi nathi siyakubona. Abayeki abantu kufa ngoba nakusegeziwe. Awukho umndeni ongafi. Uyogcina uphelile wonke umndeni owabantu beloku bezalwa akekho phila forever ngoba nakho uyageza. Siyazi ukuthi ngiyaqhubeka kube khona so into esuperstition engenaso isidingo engenalo futhi iqiniso. Ukufa indlela yokufa isikhathi esiningi informa indawo enhlala kuyona, izinto involved kuzona mani mhlambe no somatekisi ngiyazi kuyadutshulwa lezo zinto futhi abantu bayadutshulwa ngoba nje leyo nto abakuyona. Umfethu obuze ngokubuya kaJesu ukuthi siphi isidingo abantu bezulwini. uJesu uma ebuya uzovusa imizimba. Kwamanje abantu abanayo imizimba emazulwini bayimoya nje. Mayibuya bazonikeza umzimba emisha futhi uJesu afanele azobusa phezulu lomhlaba lo. Labantu abamphikayo basazombona efika ebuya, akazuhlezi efihlekile njalo, ingakho kufanele abuye. Kalman, qhubeka soqedela. Yes. Lento umkhathini ayishoyo imphefumulo esezulwini. uJesu mebuye ezolanda ibandla lakhe uzobuya naleyo mphefumulo ebese lemzimba iyavuswa ebese iyaguqulwa inikezwa imzimba glorified. So that's a brilliant question ebuzwe ubaba. Sithathe nangomunye umlaleli sekwamukela emoyeni sawubona. Sibuzana nakhehle esithe. Hayi wena hayi hambo thokoza le kude le. Nangomunye umlaleli wethu ngiyacabanga ukuthi lo ufuna ukukhuluma nathi akadukile. Sawubona, siyakwamukela. Amen bafundisi, ngiyasizwa isihloko ukukhulunyelwa phekwaso ngebandla lika Jehovah Witness. Mina ngomntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngifisa nje ukukhotha incwadi kaJohn chapter 3 verse 36 la uthi okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana akaye kubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Alikho iqiniso edlula lelo. Kunjalo nje emkhathini. Whether you call yourself a Jehovah's Witness noma uzikhola a Baptist uzibizani, uma nje ungakholelwa kuKristu intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho, isihogo whether uyasivuma usivumi, uma uphikisana nobuNkulunkulu bukaKristu, isihogo ilawo yakhona, ilawo uzogcina khona. Uthanda ungathandi, usivuma ungasivumi, usikholwa ungasikholwa, esikhumbule ekugcineni uNkulunkulu okhulumayo, izwi lakhe elikhulumayo, ungokaNkulunkulu wena. You are going to give an account before God, not before an organization. It will join a organization nje wazi ukuthi ukhetha i-organization noma ukhetha uNkulunkulu. uNkulunkulu akakubusise luchaba lixesha. Mina nomkhathini sithi khumu, kepha sothatha wonke ama-voice notes nama-messages on air. Masikuphendula ke off air, sizokuphendula off air. uNkulunkulu akakubusisa, sibonane nawe ngesonto ezayo. Khumbula, funda belu ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaNkosi noma umkhathini noma organization thizeni ke noma umuntu wesifazane thizeni noma umuntu wesilisa thizeni. Students kaMoya Ngcwele ongezokudukisa ohlala ekhuluma into efanayo namuhla.